Bimbe stage utshatha kushigcokama ligadla kuTshathugodo. Hi guys, welcome to Prof Daily. Umculi kaMaskandi Igcokama Elisha licele umsakazo Cause FM utshatha ukuthi aphume ezimpini zikaMaskandi. Lokhu kuza emuva kokuba Igcokama Elisha licele ukugida noTshathugodo ngesikhathi linandisa emphelankani kumsinga festival ngomsombuluko wanqaba. Utshatha ubephethe uhlelo kulomcimbi obekucula kuwo Igcokama Elisha. Ngesikhathi selinandisa stage licele ukuthi angene stage bazogida naye ngoba bangomkhaya. Lathi angalidayisi kubantu behambile. Lithe uma limcela uTshathu ukuthi angene stage wathula sengathi akekho. Lize lamise ingoma laphinde lamcela ukuthi akeze bazogida kodwa kwanhlanga zimuka nomoya. Selithintwa ngesenzo sikaTshatha Igcokama lithe, ngiyabona uTshatha uzitshela ukuthi kwangangiqinisile ngingangikusho kwi-album kanti bengizidlalela nje naye wavele wathukuthela ngempela umkhaya. Nakhona ukuthi ngimcela azogida nami stage emsinga bengizidlalela ngoba ubengekakwazi ukugida nami ngoba ubengazilungiselelanga naye bezofika bhimbe. Lento ebengiyenza ifana nokumisa intombi endleleni sengathi ufuna ukuyishela ithi isilindile uvele usuke uzihambele ngoba usuke udlala, kusho lona Igcokama. Lithe nasemcimbeni kaTshatha uzoba kwaNongoma lizoya komeseka lomsakazi futhi alibheke inkokhelo ngalokho ngoba liyameseka njengomkhaya walo. Uma ngingathatha isinqumo sokungayi ngabe ngimbulele ephila uTshatha. Ayekho umuntu ongahambela ukuyobuka amavukane eqathwe wodwa. Ngicela umkhaya aphume ezimpini zikaMaskandi aqonde ukuthi kuyadlalwa. Selokhu abangumsakazi wohlelo uMaskandi akekho omchwensayo ngengoma bayamsaba, mina ngiyamdlalisa njengomkhaya wami ukuqhuba Igcokama. Emuva kokuba uTshatha enqabile ukungena estage kungene ukhuzani naye ofike wahlekisa ngeGcokama Elisha ephinda amazwi alo wabhekise kuTshatha. Yena uthe uma ecela uTshatha ukuthi azogida naye wangena estage bagida. Igcokama Elisha lithe alinendaba nalokho ngoba ukhuzani ufana nomlandeli walo. Lethinto uTshatha akaliphendulanga ucingo lakhe nomyalezo athunyelele wona akazange awuphendule kuze kwashaya isikhathi sokushicelela. Sibonga guys for watching le video. Ube nosuku oluhle.